Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba ye-tray ibuyile futhi nangu uTshatha wawukhuzi FM umsakazi naye efakazela. We guys, kunabanye bethu ngiyazi ukuthi abanye bazothi sironke kulento yamasiko nesiko. Kukhona owaqalayo angeke size semkhombe. Yahamba ke imessage yadlulisela into ngoba kuyizinto ezifundiswayo ezisalayo ezinye iqinile, ezinye ziyimkhuba mhlambe yakulelo khaya noma yakulelo sibongo. Kwase kufika nayo indaba ye-tray. Kwenzakalani ngaleli tray? Makade kulotsholwa ilobolo, kufika ilobolo, udade lo indaba engayi, umyeni wakhe umkhweyana wakhe ukhona lapha emotweni ngaphandle kodwa kwekhaya ahambise leli tray elinokudla. Bayiphikisa ke abanye bathi ayenziwa lento, sekuwumkhuba omusha, kunezinto ezintsha ezifikayo ezenziwa abantu. Yes, zikhona kulamasiko ethu nesiko. Bakhona abantu abashintsha izinto ngendlela evumelana bona. Bakhona benza ama-adjustments, khona ama-changes abakhona. Kodwa khona izinto ezingalimazi. Yilobolo elifikayo, into efika ney'nkomo or ubuhlobo obakheka kanje. Kune-celebration phakathi. Why makuzophuma i-tray liye le kude ngoba phela kuthiwa umyeni akadli ekhaya kamakoti, angithi egcekeni emzini, because kunolunye uhlelo olumenza agcine kwazi ukungena ngaphakathi edle. Akekho phakathi. Angisho futhi ukuthi nalabo bathi kurongi siyabadelela. Sibuka ukuthi lesi senzo umkhwenyana ule kude naleli tray liphuma ngaphandle, akekho ngaphakathi. Mase futhi kuphinde kuthiwa akafiki umkhwenyana, akezi because kunabakhongi. Ayisesibabuzile abantu abadala into abayishoyo bathi njengamanje kuduma iy'moto, njengamanje umkhwenyana akaye nowalapha phezulu entabeni, uyabona. Umkhwenyana mhlampe uphuma kwenye province. Umkhwenyana futhi sengenzeka ukuthi uyena osewake wafike wabheka ukuthi intombi yakhe kubo kukuphi. Shuthi umkhwenyana wazi indlela, angene kumkhwenyana emotweni sekufanele ahlale kuphi? Angilwi ukuthi ngizogcizelela kulento ekhulunywa nangu uTshatha. Ifuthi izwakala kahle-ke ngoba bona-ke bathe kuba badala nento futhi yesiZulu abayishalazeli. OTshatha bayasho ukuthi lokhu bayakwazi, lokhu bayakuthanda. Ake nizwe ngayo le ndaba ngoba mayikhulunywa yithi kuvele kuthiwe sizama ukungahloniphi izinto ngoba nakho sithi kunani. Kodwa zibe zikhona izinto ezisolid ezikhombayo ukuthi why umyeni ubekhona noma abakhongi bekhona. Uyena nje onemoto uyodrive imoto, nokudla futhi uhanjiselwe ngaphandle, uyabona. Nansi-ke into eyifakazela uTshatha. Enye into ilento yamabhadi nani. Mina ngikholelwa ukuthi mhlampe kuyoba kulento yedlozi, kuyoba womkhulu nogogo ababeney'nhliziyo ezibukhuni abayohlezi becabanga amabhadi ngisho kuyisimo nje sento elungisekayo. Yilobolo kuyakikizwa kuleli khaya ngokuthi nje kuphuma i-tray la yale ngaphandle. Ugogo wala ngoba phela sekuthiwa amadlozi azophambana, sewenza ingozi. Hayi, ezinye izinto nje ngeke sivume ukuyikholwa, kodwa kusho ukuthi asibahloniphi laba abakuphikayo. Ngikhuluma la isikhathi eside ngoba ngenzela ukuthi kule video yaTshatha uyizwe ukuthi iyiphi part esikhuluma ngayo. Also ke le platform ifuna ukuthi nathi sikhulume. Ungabe usofika-ke uthi yo wase ukhuluma kakhulu. Kule platform bafuna ukukhulume wena kakhulu. Mina ngizofakazela lento ukuthi sike sayikhuluma before. Ike yatrenda futhi kuphikwa ukuthi nali i-tray
abanye baze bathi eyi owami akafikanga kusho ukuthi akangithandi. Efikile noma engafikanga umcimbi uzokwenzeka, kodwa nalo ofikile akenzi ibhadi ngoba phela ngenzeka ukuthi indlela yaziwe uyena ukuthi kiwaphi. Abazali-ke futhi bayasho ngempela ukuthi ayikho lento yokuthi kulobe kuthiwa yibhadi ngoba loyo muntu usuke ehleli ngaphandle. Uyayifakazela kuJaza, ngicela nizwe ngaye. Mhlampe-ke yena mayisho uye iyozwakala ngoba hayibo bayalawula abantu la ku-social media. Laba abalawulayo futhi isiZulu sabo bayasikhetha nabo. Mase beba nenkinga ukuthi abanye bakhetha kuphi, ikuphi abangakukhethi, uyayibo? Ya, asilayeni uJaza-ke. Kade ngibuke enye ividiyo la. Kugxekwa le ndaba le yalaba abakhwenyana abathi mabekade beyolobola. Bese uma ngabe seyiphelile ingxoxo zelobolo. Ngoba njalo isiZulu enye into wengane zakwethu isiZulu awuthi ngikhombe futhi nina enibuye nibhede isiZulu. Ingxoxo zamalobola ayikho into enjalo ezulwini. Ilobola linabo ubuningi. Ilobolo nje limile. Noma ungalikhipha ezu100 inkomo noma ungakhipha engakanani okusalayo yilobolo alikaze nje libe amalobolo. Ingxoxo zamalobolo cha zingxoxo zelobolo. Sikho ke lapha. Mangabe seyiphilile kunabakhwenyana uyawuthola ukuthi ke bafikile ke nabo nangi lapha ngaphandle emotweni yakhe useza kumlobokazi ke esembethe ke ihiya leli lapha emahlombe emlethela ukudla ngetray emotweni. So ke ngiyayibuka ke lensizwe esiqinile emkantshubomvu. Ngikhuluma ngomuntu omdala ke mangisho njalo. Ekhuluma ke hlaba nje le ndaba le. Ngiyamuzwa mina nginankinga futhi ngoba ngiyayizwa lento ayishoyo. Iphuzu lakhe limqoka lela lishoyo. Kuthi akwenziwa ngoba vele umkhwenyana usengenalo ilungelo lokuzohle ekhwini. Kodwa into engiyibukayo sengithi ngoba phela ikhathi sezaba nje siphila kuzo manje. Yebo sisabambelele kudala akunankinga. Kodwa futhi ngibuze ngihleli nabo ngithi mina maninike kwenzekani kumuntu osuke edlile ekhweni lakhe mangabe khona ekade kulotsholwa wayeselethela ukudla ngetray elethelwa umlobokazi wakhe. Khona nokwenzekayo but hayi cha kwenzeki lutho ukuthi ngoba nje akuvumelekile ukuthi nakho ke akwenzeki lutho. So abantu bethanda ukuzenzela into ingenamphumela emibi lokuthiwa pheceleza ama consequences ngesiZulu saphesheya. Ayikho phela inkinga bakithi. Ngeke ke bese kufanele manje sesihlaba ke lezo zinto ukuthi hayi abadala babethe abadala babebona ukuthize base besho lokho. Uyabo? So manje abantu bebona ukuthi leyo nto ayinankinga kulungile phela singabagxeki. Abakwenza abakuthandayo abangakuthandi bangakwenzi. Yayibo lonto leyo. So ayikho inkinga lapho bakwethu ngoba bayathanda ukwenza vela kunamphumela emibi. So mangenamphumela emibi kunani pho? Ngoba kwenza ama bethanda ukwenza. So ngimane nje ngithi angiphawule nami ngale ndaba ngoba ngumuntu mina isiZulu sithandayo nosiphilayo futhi. Ngoba ngiwasemakhaya. Cha ngiyena waseThekwini ngokwaNongoma. Hayi ukuthi ngingwakwaNongoma ngazalelwa kwaNongoma ngingwakhona. Angisiyena waseThekwini. So ngiyayithanda izinto zesintu nokuyinaka nje. Kodwa manje into ingenamphumela emibi futhi ingakhombisi ukugcoba inhlonipho. Angiyiboni inkinga lapho ngoba vele usuke edlale ngaphandle usuke ngekho emagcikeni asekhweni lakhe. Pho kunani? Hawu bakithi. Ngebuta kunankinga nje kunalutho bakwethu kunani pho mayithanda bakithi mfana. Siphila kwezinye ikhathi manje abantu izinto sebayithatha kalula. So mabeyithatha kalula zingenamphumela emibi. Akunalutho lokho bakwethu. Asibayekeni bahamba ohle khweni. Vele kaziningi ngabhekanga yena lo sokade ezolotsholwa ngaleyo la. Ngabhekanga yena lo kade lotsholwa. Kuzoke kupheke odadewabo noma anti bakhe noma ubani. Isikhathi esiningi ngabhekanga yena. Manje ngeke bethu uye kwithuba lokuzozwa isandla sosibali bakho isandla sasekhweni lakho. Uyeke ngobona ukuthi ulobola akenzeki ukuthi kahleni bakithi hayibo hambe uyodlela ukudla kosibalo wena mangabe ufuna ukudla uzisandla nje sasekhweni ukuthi mhlawumbe uzopheka umkhwekazi wakho nje ngeke uze wazi uze ukuthi umkhwekazi ushaka kanjani ibhodi bese ke umntana wakhe ke ekulethela ke sezoguqa
esethe awusuka hayi lobolani madoda mani hey kunabantu abangawazi lowo muzwa bangazi nje balobola empilweni yakhe igwala uyesaba kuyicommit igwala nje esaba nje kuyicommit ayingeke lento yokugana lento yokugana lento yokulobola ingeke mfethu hey ubugwala msuba igwala uyindoda wasabi izinselelo zokuphila ngoba ama challenges empilo ukulobola nokugana musu kuba igwala hamba yolobola ingane yabantu nawe kube khona la uhlonishwa khona mawufuna isithembu lobole kabili thatha amakhosikazi kunani msuba igwala nawe yiba nomzi la uhlonishwa khona nawe la uhlonipha khona ongafiki ngamahlombe ufike ufake ibhantshi manje abafowethu bayakusaba lokho kumagwala umuntu abe boyfriend ena 50 uyiboyfriend kanjani una 40 years iboyfriend ena 40 sanuganga nini hawu ngeke kulungile phela ngaba iboyfriend una 40 kodwa kube khona uhlonishwa khona ngoba phela abanye ukuqonywa kuyeke kwabanye akuyeke ukuqonywa so akushiyo ukuthi ungabusaba iboyfriend una 40 asingene lapho isinqumo sakho leso kodwa yiba nekhwe ube nemzi la uhlonishwa khona nawe noma nemizi la uhlonishwa khona mawugana isithembu suba igwala msuba igwala musa ukuba ligwala hawu hleke sempandle engaka sabu kuyolobola hey lento yokugana ayingeke hayi ngeke lo muntu mangabe sefeba hey mayisefe hayi suka man hawu kwathi wabonke abantu bafeba yini ngoba bafebi bonke abantu khona abafebayo khona bangafebi hamba ugana wena mayifebile uzomyeka ufuna omunye finish qhutsheke nempilo hayi soka yokugwala man hawu nganitshelo yezwa bye